Njengoba ngintshela nje madoda ukuthi ngasuka etafuleni ngawuwela lapha kumata ngaphuka. Ya wena ungazosenza ilima wena. Asudlala wena thina. Lalala. Ngichazele mina. Yabona izimali ebengintshela ngathi ukuthi ngizowakhela ngathi ubhebe umuzi. Ngoba nomona nje ukuthi ngizowakhela isithandwa sami uma I love umuzi. Mina ngizopepeza. Imali zokuthi ngawa man. Wena lento uqala nqa ukusitshela wena. Uyeza usikhuza uchaza wena. Ay fuck around akeze man. Madoda, Ya, ngiyanizwa nje nyakwebhana la, ngiqhamuka lapha. Nikhuluma ngani ngempela? njengoba sesikutshelile ukuthi indoda imali esesihola isincane kakhulu ile ndoda idla imali zethu. Awume ngempela nje. Ngoba nikhuluma nje la, nikhuluma ngani? Mina into engifisa ukuyazi ukuthi ngoba sesihola imali encane, ngabe kudalwa yini lokho? Lalala. Ngibona umuntu esesisebenza nakudala. Wanginika 7000 egcina. Wathi nginikeza yini nifuna phela ngesithola imali efanayo mina nani. Nabo amapharisha sekuseni. Angifuthi ukuthi ngifonela uDerek ngichithela isikhathi. Hey Derek. Yeah, my man. Sure, mfethu. Sifuna ukuqondisa le diamond lelo bukhuluma ngalo insizweni. Sesi-ready. Hayi khuleka ngeliphele nje lesonto lesingasihlaba nganga lepahla le. Alright. Bafethu, azi kancane kunohambo kumele ngisheshe ngilikhave la ngaphandle. Zobe ngimbone bafethu. Skip. Umono wami uthi mina asemgudluze lesikhundleni. Kuzophatha bani? Wena, unganjani lokho? Hayi mina madoda imali yenu ngizoyidla kakhulu kunakuqala. Yabo le car ungavuthiwe lempuphu ebolile ikhuluma into engekho man. Sambeni madoda. Awunkosi yami Mcethu. Ngishilo nje le ndaba mfethu. Ukuthi uNomonde ngifuna into yethu mina naye ihleleke. Kungabe sengimgabhe efonini kube ngathi ngiyigwala. Nawo lokhu usabela lwathi usilayisi wakho leyayikapa leya nto leyayifayo leyana. Hawu, mina sengisengayeka into omzami manje buwa nje ishi. Nebhibhile milinuka intuthu nje. Wena lakho? Hayi phela mina. Yena ngibabuwa. Hayi. Awu umuntu mfethu, ngathi kumele adla amadumbi. Kakhulu. Wena uzokhala wena yazi. Izwile into ade uyisho uzokhala wena mashit. Ha. Ya babudla amadumbi. Imali yethu sifakela nini vele? Hawu ubhekane emafonini impela imali ngiyisendile ngayifaka imali. Hawu kanti amafoni awani kanti? Yinje mhlonishwa indaba awucathanga ngubhobobo mina nombibi ibank. Ha ngiyidlalela wona ngani zami ngiyidlalela. Anginisendela bafethu imali nginisendela. Hayi bomhlonishwa ku clean phela le engine manje bese sozodlala ngathi uzosifakela imali. Umhlonishwa imali yini? Sebenzekile nje kona. Kuyasebenzeka. Ingqondo iyashisela mhlonishwa kuyasho ukuthi usayigunda. Wena uzokhala. Uzothola impama ke manje. Hayi mhlonishwa Suka la uzohamba shit ngoba ngitshela ukuthi imali ngizoyisendela. Suka la uzohamba. Ha. Hayi sizosebenza kahle ke mhlonishwa. Nawu ngathi sakuphathela isikhathi amadumbi. Somnyama, zela lento yakhe kuthiwa noba nje i-meeting ngokubuya ebusuku. Manje, hawu, uyenzela leyo nto. Ngoba ngimnyama mfethu ngiyathanda ukubuya ebusuku. Ayikhiza nepirate ihlangene la. Awushosho. Ngabe kuyina ziphi ke le? Hayi pirate mfethu. Ngiyabonga ukuthi ufike. Ngiyakuzwa, ukhala ngani? Hayi ungangijoyini. Sebenze nawe? Hawu kuhleke nalokho ngakujabulela nalokho. khona ijob wefast oyenza. Imayelana nani? Hayi unganginaki lokho. Kodwa sizosebenzisana namaforum. Namaforamu? Yebo. For sure nalo job ukizonuka intuthu. Ngiyadlala. Ngiyakuzwa. Sothula. Awuthandiswa. Ya Skip. Unjani? Siyaphila Skip onjani? Ngikhona namuphi umkhulu ngisamazi. Ukhona mkhulu.
Umtshela ukuthi hayi kulawo masonto azayo ngizomvakashela engibekele nje ubhanana wami. Usawuthola namandla athi ubhanana. Ha ubhanana ngeke ngiyeke ukuthanda phela Yo, lama-forum azisicefe athi ngawabona nje namhlanje. Ijorisha sikunye nochizi, kunye nochizi, kunye nochizi, kunye nochizi. Wazini sicupho sulele lapha kini mfana wami. Dumile leyo ngoma. Hayi phela cha le ngoma yakho ngisayimathinga nje igunya nochizi. Hayi hey tolo lezi evulwa ngale khathi. Nakho kwexhosa lapha esitolo asambe sekubona. Asambe ndoda. Sikulinde khona la. Ama-3 abo. Sikasini lesi. 6. Isikhathi usibonaphi? Yes. 9. 9. Kodwa uyabona ukuthi u6 no9 uyafana. Hayi sicupho nawo lento eshiwa ayikho. Uthi la 6 ifethi libheke phezulu la 9 libheke ezantsi ayikho lento eshiwo nawo. Hawu. Wona sanikhuza into ohlwana nokuhamba ebusuku nini? Yabo uthi ngiphatheni? Awuvelo ngikhombisa ama chips umuntu. Sicuphe limaza. Ugcina ukuhamba ngalesikhathi nangezwe. Cishe naye uyahamba limaza. Wena manje usuyadinga usizo lami wena wathini wangitshela emehlweni ukuthi hayi asangifuni lo. Ngipha ngithandana into yenzile yeso. Sandile khamba kanjani lapha kwi-forum? Khamba kahle impela yazi. Sekushaya ngisho umoya onjani? Yazi, awuve ngikushiye la ngakunyanyiswa wena. Hayi inkinga ungahamba. Sifisi, wabona into enziwa uSandile angithandi. Eyini? Uthi ekhuluma la kanje? Hayi ngeke. Umuthi lo. Hayi ayikho leyo nto. Ngiyakutshela umuthi lo. Hayi ayikho leyo nto ungamphikisi. Singaye kusangoma. Hayi asamba. Wandoda. Kodwa wabona ngalo la suku. Khona into angayibona lapha. Yabo Sikhulu. Wayithinta ifoni and uyambona ukuthi futhi uyithinta ngokutshontsha ngathi uyasaba kodwa kuyifoni yakhe. Kuyabe emva kalokho uthi usebiziwe. Mhlambe khona ama message angena unobona kanjani? Angempela ngoba yaqondana nje sekukhulunywa ngedayimani. Kodwa uFormasi simxinile ndoda. Ayeyeye yawona uyaya bese ufuna ukuqala ke nje uyaya. Hayi Waqamba amanga ukuthi wawetafuleni eqamba amanga. Asiphica uyasiqeda ucaca simboni. Hayi. Hayi. Ngoba ubulima bupheli. School khamba kanjani wa-PSS? Hayi khamba kahle. Manje awusho ke lo msebenzi wathi ufuna siwenze umayelana nani? We-Diamond. Yini khona inkinga yini? Hayi inkinga. Yazi nalapha ngihleli noSkip wenofumani. Nawo bathi ufuna ukushayida imali. Angaba belenzela abantu bano Derrick. Hayi, fakuphethi naqala ke lapha. Nami ngibona kuwona umbono omuhle. Yeah.